Kuze kube manje akamithi. Thandana kodwa angizali. Akamithi. Kodwa ulethe ingane zakhe Mekuthiwa kunomcimbi lapha sicela ingane intombazana ayifuni inqabe yaliphethe ayifuni. Inkinga nawe kusengenzeka ukuthi ingakuwe. Kanjani? Wena uyazala pho. Ngiyazala mina. Yini wena ungathestanga? Ngiyazala mina ngiyazi ukuthi ngiyazala mina. Ngilike ithuba ke nami ngiphumele ngaphandle ngiyobheka ukuthi ngiyazala yini. Uyobheka! Ithi angihambe. Uyobheka! Ithi angihambe. Asikwani kudlalwa la. Angithi awungazi. Hey, kudlalwa la yini? Sibone ukuthi ubani inkinga ikubani. Ladies and gentlemen, sanibonani siyanibingelele endaweni zonke la nibukele khona uhlelo lwenu nolithandayo nelihamba phambili eMzansi. Silibiza ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa. Ukuthi uyaqala ukusibukela njengamanje ungakhohlwa ukwenza into efanele of which is to like, subscribe and also share this particular channel to abangani bakho, ihlobo zakho na wonke nje umuntu ongafisa azi ngathi nangomsebenzi wethu. Kodwa njengamanje mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo, email ethu umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Okwamanje sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona sibangene. Sesiphinde sabuya futhi imbukelo ohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Yazi ukuthi before we begin amakhanda asike siwabhekise phansi isho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mabe siqeda sikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO Umjolo. Yazi ukuthi la stela neindaba eziningi ezithinta umjolo asigcine nje ngokudila nazo siphinde siyilungise futhi njengoba ubona eceleni kwabe kunomfowethu esizokhuluma naye njengamanje just to find out ukuthi ngabe khambani zikhiphana emjolweni akuona njengamanje zebiziwe lekhaya mntaka baba Futhi uyaphila njani? Uyaphila qhawe? Hayi saphila njani mina? Hayi mfethu siyaphila kakhulu. Siyajabula mfethu sibe nawe namhlanje la ohlelweni silungisa umjolo. Mfethu njengoba ulana ke nawe namhlanje ingoba ufanele ukuba lapha kunenkosazane izibiza ngokuthi sithe yathi ifuna nithi ukuzohlala phansi nikhulume nixoxe indaba zene ezithinta umjolo. Ngabe uyamazi lo muntu esifazane umazi kanjani? Siqale silungise lapho ngoba kuhlelo usilungisa umjolo thina sinosisi siyathandana. Kodwa ke usithe ngiyamazi umuntu engibangisene naye kubudlelwane. Ngichaza nje kanjalo kuhlwana. Mhlambe kulesikhathi nindawonye ke nosithe umjolo wenu uhamba kanjani mhlambe ubudlelwane benu buhamba kanjani? Ngingathi ubudlelwane bethu sekushintshile kakhulu. Ekuqaleni bekuhamba kahle ku-right kodwa njengamanje abusekho kahle ezingeni ebelikulo. Isizathu salokho akafuni ukungitholela umntwana uSiphiwe. Senede waphakama ngo-DJ bakhe senokufuna ukulawula akafuni nje ukungitholela umntwana akasangiboni nokuthi ngini inhlonipho simphelele kahle akasazazi ukuthi ubani. So usemculweni futhi? Usemculweni futhi. So ukuba semculweni ku-affecta ne-relationship yenu? Ku-affecta ubudlelwane bethu ekubeni nakhushulwa yimi ulapha nje mina obekhokha enza zonke lezi zinto. Okay, so njengamanje uthe ukuvezena nokuthi akafuni ukukutholela umntwana. Mhlambe isizathu uyasibeka ukuthi yini isizathu noma ulokho nje engavumi? Ubeka into engekho uthi inkinga ikumina ekubeni mina nginabo abantwana uyena ongenabantwana inkinga ikuye ayikho kimi inkinga. Wena unabo abakho abantwana? Nginabo abantwana kodwa hayi kusine. Okay, hayi kusithe sengithi kusine. Hayi kusithe. Okay, so njengamanje mfethu ithini into yeni ime kanjani ngempela ubudlelwane buyakhombisa inqubekela phambili noma lento yokungabathola abantwana iyani affecta kakhulu? Bhuti is-affecta kakhulu kahle akusekho nje mnandi omunye usecabanga ukuphuma ebhekele nomunye usecabanga ukuphuma ubhekele ngokubona kwami asabamisene njengakuqala. Kodwa manje uveze iphuzu elibalekile lokuthi usola wena mhlambe yini mekasho isizathu esimenza athi akusola bekwazi ukuthi unabo abantwana ngaphandle?
ukuthi ibhuti wami sake saya kudokotela. Udokotela waveza ukuthi inkinga ikumina ngi-infertile anginayo inzalo. Kodwa konke lokho angikholwa ngoba wangithatha sengithatha nje ngokuphazima kweso. Ngeke ngazi noma udokotela wayemkhokhelile. Kodwa nahamba nobabili niyakudokotela. Sahamba sobabili. Udokotela wafike wakutshela ukuthi wena awuzalisi wena. Kodwa manje uyazi unezingane zakho onazo eziphilayo. Ibhuti wami. Mfowethu hayi no ngiyakuthola. Kodwa ngoba usuze waba khona ke la mfowethu, uready ukuthi ukhulume nomama umuzwe ufuna ukuthini kwena? Yeah, ngiready ibhuti wami. Uready. Njengoba ke ulizwa iqhawe liyasho ukuthi ready, nami ngiready, noSafe futhi uready ukuthi ezwe ngempela ukuthi azosichazela ukuthi yindaba za decide ukubhalela le show bezokhuluma nowakwakhe. Ungabusanda uhlala la ukhona ngoba in no time we going to find out ukuthi kahle kahle sikhiphani kulobudlelwano balabantu bobabili. Dadewethu, Yebo sawona bhuti. kunjani mama? Ngiyaphila. Siyaphila. Siyajabula ukuthi awugcinanga nje ngokusibhalela ohlelweni, ufikile ukuthi uzobhekana nananga umuntu obambisene naye nizolungisa indaba yenu engazi ukuthi iyakukhathaza. But before nginikeze mhlawumbe ithuba lokuthi nikhulume nobabili, ngizokubuza nje imibuzo embalwa just to check ukuthi izofana yini nendlela yena aphendule ngayo. Ngendlela nje ubuka ngayo i-relationship yenu ninobabili ihamba kanjani? Hayi ihamba kahle kakhulu. I-right. Sidathene kahle, siyahloniphana, ngihlonipha nami ngiyamhlonipha. Bese kahle njengomuntu wesifazane. Ubafu ukhala ngokuthi lokhani wangena emculweni sovele washintsha kanti uyena okuphakamisile usuphakeme manje izinto awusezenzi ngendlela so yini uyipampelelana ingane kodwa komunye umuzi. Hayi kuyangithusa-ke lo akakaze angitshele yena. Akakaze akhulume nami into kanjalo. Angitshela into engishintshe ngazo mhlawumbe lokhu nalokhu ukuthi kumele ngikhulise ngikwazi ukulungisa. But ngiyaqala nje. Okay, mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi yini ndaba mabe nineyinkinga emjolweni noma budlelwaneni benu nize niyohlala phambi kwabanye abantu anikwazi ukulungisa izinkinga zenu nobabili. Mhlawumbe mengabe uthi uhlala naye phansi ubapha ukunikeza yard time noma uzamile wabona ukuthi akusizi. Kahle okunye siyakwazi ukulungisa. Ngingasho ukuthi lokho kuphela ukusikhuluma. Ngizamile futhi ukulungisa kuyena ukuthi ngikhulume naye ngixoxisane naye hayi ngiyabona ukuthi kahluleke. Okunaloko siyaxabana. Ngizona mhlawumbe sasakhulumisana phela 2 days 3 days endlini akhulumisana. Umuntu ahamba zula sibuyele late abona ukuthi lento engiyikhulumayo ukuthi idala umsindo la endlini. Ngabona ukuthi okay ukuze ngithola usizo ongcono ngize ngizocela la usizo ngicela ukuthi bakwazi ukuthi mhlawumbe lenkinga singakwazi ukuxazulula. Ngoba usukhona ndinayo uba futhi uready ukukuza ukuthi ufuna ukuthini kuyena. Maqhawe uyena umama lo mfethu ezokhuluma nawe ngizokunikeza ithuba nje akuhlephulele ngoba vela ngithi uthe uready ukumuza. Kakhulu. Awukhulume naye dadewethu. Maqhawe into edala ukuthi ngize la ngiqalele umjolo show ile nkinga lehlezi sibanga lapha endlini. Oyaziyo nawe. Yiphi inkinga? Le ngiye ngichazele yona mayelana nengane ukuthi ngifuna ukutholela ingane. Ekubeni wazi kahle ukuthi umuntu onenkinga ekuzaleni wena. Sizosho ukuthi uyafuna ukungitholela ingane. Ngiyafisa vele ukuyithola ingane uwena onenkinga. Uzongitholela. Ngizokutholela kanjani ngoba wena uzali uyakwazi ukuthi. Inkinga ikubani? Ikwena inkinga ikwena. Manje ngizokwenza njani? Yinengane kungenangane. Inkinga ngithathathi. Unengane aqhala kuzona zakho leza ingane. Inengane. Akuzona ezakho leza nawe uyakwazi lokho kodwa manje. Ayikho into engiyaziyo. Uqinise kanti wazi kahle ukuthi leza ngane akuzona ezakho. Lalela. Le ntombazane ngibasisidlazi lazi kahle. Ngisho ngathiwa liqhoshwa libhekile kungaxhoshwa mina xoshwe nomndeni wami thiwa ingane naku-ke usuqhophekile usuqhophekile sadokotela nawe ngathi mina sambe sekudokotela ngibona ukuthi unale nkinga ezami ingane ezami udokotela lo owangithatha usungiphuthumisa usungisa kuye ingoba ngangifuna kubonakala ukuthi inkinga ufundele udokotela lo ukufundela ngithi ayikho le nto lo muntu wamkhokhela wamkhokhela lo wamkhokhela yini wangithatha sekuphuthuma ngangifuna ukucaca ukuthi ubani onenkinga phakathi kwami mina nyawuda umdumbulo nyawuda umdolofiya ngiyabooster la noma ungabooster kodwa ingane nginazo futhi zifana nami washo udokotela leza ngane alifani nawe uphakamisela bafuthi izwi angiphakamisi ngikhuluma into eyiqiniso waye ngisabuza ngeze ukuthi uphakamisela bani angiphakamisi uzokuphela ngikhuluma iqiniso unjena ke wena iyona into edala ukuthi ngize la ngoba bengifuna ukukhuluma lento ixazululeke wona leza ngane ngisho kumcimbi kini azizi lo ntombazane from zisaba wena ukuthi uzothakala uzothatha kanjani uzothatha kanjani imini okwemabhadelo ephatha yonke history yakho ayikho right
abantu bakini abangifuna ngwabazi ukuthi mina ngifuna ukuzala ingane gani inkingi kuwena Oh, yini la ntombazane mekushisa impepha ingane zikhona ezakho azikho kanjani kuloya dokotela indaba kwathesta mina kuphela yini wena ungathestanga ingoba ngiyazala mina ingoba ngiyazala ukuluyafithi usaba udokotela uzala kanjani ungenangane kulungile kumele siye komunye kudokotela sibone ukuthi inkingi kubani kumele sihambe nawe-ke siye komunye udokotela umfune wena siyelani udokotela ngibe ngizala mina wena kumele uhambele wedwa uye kudokotela njengomuntu kumele onenkinga sihambe nawe phela soyi-2 lezi angane kuzona ezakho ezami ingane yini mengabe kushisa impepho kini zingabi khona ingane la ntombazane inqabe ney'ngane kunqenwa wena mangahamba wena zingeza iy'ngane zami igazi lami lina ngeke ngididwe igazi lami so wena bafo ufuna kuhambe umuntu osenhlizweni yakho kuze iy'ngane leyo nto isho uma ukuthi mengingahamba yena cha angiqondile ukusho njalo bhuti wami enkingeni yakhe ufaka mina inkinga bafo ukuthi kuthiwa la udokotela uthi wena uzala ngani wena uthi unazo iy'ngane futhi unabo ubufakazi bokuthi ezakho ezami bhuti wami unabo ubufakazi noma ngingenabo ukuqandula ikhanda kodwa iy'ngane zifana nami udokotela uthi mengizaseyoza i-DNA wanqaba mengizaseyoyenza ngathi ngizoyikhokha imali ngizoyikhokha mina imali ngoba ngifuna ubufakazi akwazi ngathi udokotela usunayo imali ngoba ngifuna usizakale kule nkinga le ntombazane ikudlisile bengicela nje emavikini ukuthi ngicela ungilimele insimu ngigcwalise ngithenge nesitholi kunenkinga ebalulekile kumele ngabe oh imali uyayikhipha entweni engasile lezi zisiza wena into ezosiza entweni engasile uyayikhipha imali kuyimanje le endini sishoda ngisho nangezinto wena uthatha imali onke ingane engezona ngisho ezakho ingane ezami ingane wena wena yini ungalifuni igazi lami Leza uthula ukungitholela ingane ekubeni kwalokho okay baf mhlambe ukuze siprove yonke lento ukuthi udadewethu right noma wrong yini wena unqaba i-DNA wenqabelani i-DNA because kuthiwa wena kwathiwa enze i-DNA wanqaba emva kwalokho kwakudokotela uhanjiswa uyena umama athi ngizoyikhokha mina imali ye-DNA akafuni emva kwalokho kwakudokotela wathi udokotela uzala but still usalokhu umile ngokuthi lezi ingane lezi ezakho at the same time nangu umuntu olala naye angazi nanokuthi usulale kangaki naye kodwa kuze kube manje akamithi thandana kodwa angizali akamithi kodwa ulethe ingane zakhe mekuthiwa kunomcimbi lapha sicela ingane intombazane ayifuni inqabe yaliphethe ayifuni inkinga nawe kusengenzeka ukuthi ingakuwe kanjani wena uyazala pho ngiyazala mina yini wena ungathestanga ngiyazala mina ngiyazi ukuthi ngiyazala mina nginika ithuba-ke nami ngiphumele ngaphandle ngiyobheka ukuthi ngiyazala yini uyobheka ithi angihambe ithi angihambe akudlalwa la angithi awungazi akudlalwa la yini sibone ukuthi ubani inkinga ikubani awufuni ukuya usuqedile ngalothando wathi udokotela mina ngimthole mina ngimkhokhele ngathi asiye kowakho kudokotela angithi umkhokhele sambe nawe kudokotela wakho uthathwe umsiye kuye kulungile ngavuma ngathi sohamba wena futhi asafuni enza i-DNA akuyifuni angihambeke mina ngiyozama ngaphandle ukuthi ngeke uzame uyayiphinda futhi lento yakho ngifuna ukubona ukuthi ngizoyithola ingane ngoba angithi nawe uthi kushuthi inkinga imini kodwa intombazane laphaya uhlezi ufaka imali ngisho ingane iyondliwa ilahle aziyi kodwa kini lezangane aziyi kini lezangane lezi okay yini bafo iy'ngane zingezi kini mengabe kunomsebenzi nokuvakasha nje mengabe kuzi-festive ngoDisemba iy'ngane uma wazi uyacomplaina ngoba usithe unerekhodi elibi manje kusatshwa ukuthi mhlambe engaloya nawe bhuti wami uyazazi-ke i-step mother azikho right ey'nganeni ezingazizali ikona kuphi engaye engakwenza yafika kanye wabona indlela engiyithutha ngayo ukuthi ngumama oronke kunqenwa kona lokho ukuthi ingazifike ngoba mhlambe ekufikeni kwayo ngeke isajike angithi wena kuyimanje ufuna ngibe umfazi wakho ufuna ungilobola awuyini ungalethi ingane zakho ungibone ukuthi ngigude kangakanani ey'nganeni zakho hayi angimele nginerekhodi elibi kona kuphi engaye engakwenza mhlambe lo mfazi ukuze angangifuni wakudlisa wona lo mfazi wangena imali uqala ngayo umfakele imali ey'ngane bafo asikhulume-ke njengamadoda like man to man yabo manje mfethu ushoda ngento eyodwa nje ukunikeza umama ipeace lo muntu ayithi ufuna ukwakha naye ikusasa ushoda ngokuthi umnikeze ipeace kanjani-ke kanje niyahamba niyokwenza i-DNA umgcwalisele angithi wena uyazi ukuthi iy'ngane zakho leziya mgcwaliseleke manje ukuthi leza iy'ngane zakho ngempela uhambe uyokwenza leya DNA ngoba vele izophuma ithe yakho angithi wena uneshow ukuthi iy'ngane zakho emva kwaloko uma ukuthi uyabona mhlawumbe ukuthi i-DNA izothatha kude it's into esimple mfethu methi hambani ekudokotela angingaze kusho yena wena hamba uye kudokotela omthembile afika kuhlola ukuthi inzalo yakhe ihamba kanjani mase uyabuya-ke uzomgcwalisela ukuthi yabona lento awuyisho ukuthi angizali mina uthi ngiyazala yabo mayike yabuya i-DNA test yathi ingane zami angisafuni into ezongihlanganisa nayo angikandaba ngifuna kona lokho-ke mina kucace ekugcineni ukuthi ubani
ngifuna kucaca uma ukuthi imali okukhokhela mhlawumbe awunayo uzoyikhokha mina ngoba ngifuna usizakale ngalezi ay'ngane la ntombazane uyaqeda njengawe uyaqeda ngawe hey bava afuni ngisho ukuzwa lutho indaba le biyangena nje imali uqala ngazo agcine ngami la endlini ukuthi kumele ngidle mina kumele ngigqoke ngiza ngishodelwa izinto uncamela lezi ngane angithi unayo imali angithi uyasebenza nomculo wakho futhi ukwenza manje ufuna ukulawula sungalawula mina uhlangana phi umculo uhlangana phi umculo nokuzala uhlangana ekuthenini usukunika imali le mali lesikuphakamisa usuthi ingane angiphakeme mina ngisiza wena ngale ntombazane kwenza isilimo ngisiza wena le ntombazane ngisho ufuna ukubona ingane mengingathanda ayithanda ukuthi uyibone uzele kanjani ubaba kanjani ukuyikhiphe nje wena uhambe nengane zakho nehlane enyuka noma wengane nengane zakho ingane ziyavakasha ekhaya ingane ziyavakasha ekhaya mfowethu azivakashi lezi zakho ayifuni intombazane ngoba iyazi ukuthi akuzona ezalapha mhlawumbe mengafika ingane ingaquleka nje kwazi ba mina ngibona ukuthi uvakasha kuvinjwe uvinjoba kanjani ethazise le ingane indala ngangakabi khona awukwazi uyishisa leshimpepho kodwa uthi ingane yakho kanjani kunokuyahlatsha imicimbi kwenziwa yonke into okushoniwe ayizi ingane kini ayizi kanjani wawuma ingane avimbele ingane ngoba mina le ndala ngayifica sikhona wamzalisa sengikhona ngathula futhi bafo waqamba amanga wathi ingane yakho kodwa mina asizali sakudokotela uthi udokotela awuzali kodwa intombazane uthi uyizalisile kanjani intombazane ebethe udokotela awuzali yazi ebhuti ukube lento le eningibizele yona la isiquphi somzimba ngabe inyongo lento kanjani manje awukwazi phela ukuthi sina sokhuluma inyongo lana sho thina njengoba sikhuluma inyongo la ilonto ishoyo bhuti lo ungibizela inyongo inyongo kanjani wena mfethu udliswe ngempela kushuthi wena ilonto oyivumayo hayi bhuti mina ngengidlisa kulungile enza into esimple phela ke angithi wena sikhuluma inyongo thina enza iDNA monke enza iDNA hambe kudokotela simple ngale kwalokho thina sokuphelezela sikise futhi kudokotela sinankingi hayi bhuti ngizol appreciate lelo sizo sohamba sekudokotela awunankingi uyakudokotela cha anginankingi afika test ukuthi inkinga ikubani eteste kithi sobabili kodwa hayi kimi kulungile sobe sikhona lapho sobe sikhona le DNA siyayifuna nezingane ne DNA hayi kungenziwa lokho kungenziwa ngeke uma wengane yakhe athi ingenziwa lona mhlawumbe uzonqaba intombazane iyanqaba phela ukuthi ingane zami uzovuma mawukuthi akavumi ngizothatha ingane zami ngiyadini itest ukuthi ingane zami ezami ingane akusona zakho lezangane ijazi lela ngangazi ukuthi umuntu uba nesikhwele kanje cha ngitshela iqiniso ijazi iqiniso lani ingane kwezami akusona nje zakho lezangane kodwa ke iDNA baba yona ezosiza mfethu yona ezosiza nje siyo lamula iDNA hayi ngempela futhi kubili mntaka baba iDNA ukuya kudokotela izinto esizifuna kuwena lezo wena uthi ready ukwenza lokho futhi mengabe ukwenza lokho sikwenza sobathathu nami sengingenile ke lapho wena umama senza iDNA nezingane mase kuzoba ke udokotela futhi nakhona sobe sikhona futhi ezisho ngifuna uyena udokotela uzokhethwa yimi hayi lento ngongizisa kuyo lo ngayifundele lento osumthengile ungasinika ngisho usuku mfethu ukuthi mhlambe njengoba namhlanje kunje oluphi usuku ofree ngalo mhlambe next week sizofika qathatha kuwena hayi usuku ngoba manje ngoba siqedela ukulima kahle kahle ngathi evikini elizayo ngeviki elizayo kwana ngabe siqala indaba zeyingane hayibo kumele kulinywe phela ngoba nayi into ekumele iqala ngabe yalungiswa sidla khona lapha emasimini wemfethu yabo unenkinga wena khona indawo olima kuyona kodwa akuvuni lutho uloku ubhizi unaka yabo lento enakile uyayilima iyavuneka yona kuyamila khona la ulima khona akumili lutho kodwa wena usafuna ukuloku unakana nakhona naka lokho kungamili kuqala kuyamile emakhaya kuyamile emakhaya khuluma ngokulima ngaleza ngane ezingafani ngisho ukufana naye ingane zami ukuba le ndoda yona inkinga engibhekene nayo ke ebengifuna ningilungisele yona udaba enginenkinga nayo hayi kodwa ngoba uyasithembisa ukuthi usinikeza usuku next week nanokuthi uzozenza lezi zinto asithembe ukuthi inqobekela phambili ikhona nanokuthi mfethu awuvunyiswa amakhamera uzoyenza lento eyishoyo uzoyenza 100% ngifuna ebone lokuthi ingane zami uyindoda nakwezakho futhi ayikho inkinga ngisho umlensizwa mina kodwa ngazi ngathi usakuzona ezakho ezami ingane lungile sobona ke uqedile mfowethu uqedile ma ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngoba nje liyavuma iqhawe maqhawe
awube iqhawe ngempela mfethu ubamele kimi njengegama lami mfethu kube ubudoda bakho ubumele yabo uyimele mfethu izingane mfethu ziyavakasha ngamaholide wena lokhane zaba khona ezakhe izingane bukumama usefike 4 years kuwena akakaze kwavakashwa nakakodwa yini ndaba bona usolutho lapho ngoba ngithi indoda yomZulu nje mfethu kunaka lapho December abantu bahleli nezingane zabo lutho ezakhe uJune kuyafana lutho kodwa mekuthiwa imali ikhipha sheshe wena mfethu uze umuntu othi unqena usithe kodwa futhi kini emndenini kunoma wakho mhlambe kunosisi bakho kunobhuti bakho mfethu umuntu omubi mina zodlisa ingane kodwa gcwele osisi bambiza ngenkanyamba phela bethi uzobulala ingane ngoba yini engeke ngayenze wrong Hayi. yini uzongishada kanjani ungangazi ukuthi umama onjani enganeni zakho hayi uzongishada kwamele ungisondeze ungibone ukuthi umama wrong noma right enganeni zakho ungibona njengomama ongakazi uzilethe ingane zakho vele futhi ngokulethe kwavela kuzona ezakho ingaki intombazane hayi yakho ukuba ezami ingaki inqaba intombazane ngoba iyazi ukuthi ayikho lento yakho iqhokisa ibhantshi izindoba kwazo sondliwa ngana nangana sicebile lezo ngane ngiyayibongela hayi ngiyayibongela hayi no mina ngisazi bafethu kodwa-ke iqhawe liyavuma ukuthi noma kanjani sikwazi ukuthi singenelele lizenze lezi zinto elifuna ukuzenza mind you alifuni ukuya kudokotela udokotela otholwe use lifuna ukuya kudokotela walo ozokwazi ukuthi akakhokhelwa ngalutho usha ama-results a-clean so besikhona and if possible sokubuyela no-part 2 waleyo ndaba sibalethe la sebezosho ukuthi amabhantshi ngempela noma akusiwona khumbula-ke ukuthi futhi enye into la ekumele uyibambe ukuthi uma ubafo wathola ukuthi le y'ngane ezakhe ngempela uyahlukana nosithe kodwa usithe uma kwathola ukuthi le y'ngane akuzona ezabafo uzoqhubeka mthanda yabona ukuthi khona la kungekho khona iqiniso khona la futhi ukubhalansi okungekho khona kodwa-ke uhlale la ukhona ungayindawo usubscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show ngingudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa siyabonga kakhulu ukubukela kwakho